ukhale izinyembezi uNgizwe umchunu enkantolo ekhalela ukuthi kunabantu abaningi abenza amacala aserious kodwa yena uzoboshelwa ukuthi wakhuluma nakhona futhi into angayikhulumanga wayiqinisekisa kodwa wayekhuluma yena ngokucasuka ubeke esevezela inkantolo ukuthi ayizama ukuthi bophe abanye abantu abenze amacala serious. Ngiyakubingelela ngiyakwamukela kwamukubingelela yena Mathinto wacebisa intombi zami qomela amehla akhe amanye baqomela imali cela singawusula khona lokuqala la ushare uphinde ucomment usubscribe mina ngane ukuthi ngaphandle kokwanda ngicela ukubonisa umbukiso la khona uNgizwe ekhala izinyembezi enkantolo phika noma engaphiki ekhombisa ukungayizwa kahle eyokuboshelwa ukuthi wakhuluma into abangenasiqinisekiso sayo. Nayi video yakho mlaleli wami ithokozela. People were raped out there, my lord, by the illegal miners. Nobody is taking care of that. You're just arresting an honest man that has never been convicted. If these people are representing me, they rather go and represent myself in the rule of law. It's just an ordinary and normally concerns. I don't know how the rule will work, but if the freedom of speech and we respect the rule of law, can have been given the chance to speak.